Nginibingelele nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So njengoba nimbona ubhuti, ngiyazi usiseke nambona ku-episode number 74 if I'm not mistaken. La khona ebekachaza isimo sakhe ngokugileka kwakhe. So manje usebuyile. So this is part 2. Ngicela simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Ngazi ukuthi khona okusha okwenzekile emva kwale ya video le episode number 74. So yeah, ngicela nilalisise kahle ningabuka amadola akadlalayo ningabuki lutho. Ngicela nilaleleni into ayizele kwi-show please, ngiyanicela niphathe kahle. So bona unjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayi yabona nje amadolo iyona vele ngiqede tu. Cela usikhumbuze igama nesibongo nala ubuya khona ngokuhlala. Oh, igama lami nguSifiso Ngwampanza, ngibuya eNewcastle ngokuhlala. Okay. Yes. Eqaleni ke siya saxoxisana kakhulukazi ngopartner wakho, uchaza isimo ukuthi kwenzekani. Senikuphi manje? Into esifisa ukuyibheka nje ukuthi engabe kusukela ngalo lasuku lana le episode number 74 kusuka lapho kwenzakalani kuze kube imanje. Into engizoqala ngayo nje ukuyiveza upart 1 wami oqala nga into yangenza ngifikela ekhaya benginomuntu benginaye umama wengane bengicelile ekhaya kubo ngembesa nga-engage abese ngikhokhile nje wahamba sahlukana naye ngingazi ukuthi inkinga ikuphi sesihlukana naye manje sengize kupart 2 wami ukuthi kuhambe kwafikaphi yini eyenzakele ngisukela ekhaya usizo engitholile sema ngiqeda ukuthola usizo la ekhaya kwasekwenzakalani. Okay, ungasilandisa ke ukuthi kusuka nje emva kokuthi kade umthumeleli video wayibona kwenzakalani emva kalokho. Ngajabula kakhulu ngokuthola nje i-video yami. Ngangisase ematohweni ngangiyisenda fast kuyena ku WhatsApp awucha wayibona. Angazi ke noma wajabula kodwa ngiyathemba ukuthi wajabula ngoba asikaze sixabane futhi azange esho ukuthi wenzelani lokho ukuthi into avela yenza nje wayibuka wathi okay, and then mayiqeda kuyibuka ayicha ngezwe nje abantu bethu nakho sikubona lana uyiveza ukuthi umuntu wakho umthanda kangakanani. Iwena ngempela ngithi I know yimina yabo. Ngokuqhubeka kwesikhathi ngafona lo bhuti wakhe wathi ufuna ukukhuluma nami ngathi okay indaba kwenze njani ngitshana ukuthi ngizwa ngosibanibani uyakhala la yabo. Ayibukhalelani? Yes uyakhala. How? Ukhalelani angani nomkhatha injabulo yini? Ayingitshela ukuthi hayi mhlawumbe injabulo. Yabo. Hayi ngiqhubeke kube right ngimfonele mina ngoba ngamthola kusisi wakhe angaze ngimthole kena because waye ngiblockile vele ungiblockile angithi. Ama calls. Yes ama calls ebe right ku WhatsApp ngamthola kusisi wakhe. Emva kwalokho ngambuza right wathi yang right ngathi mina okay yajabula ama right video yami ibonile ngiyiveza ukuthi ngidinga ngana empilweni yami wathi ya ngithoyile ivideo and then emva kwalokho futhi ke saxoxa nje ukuthi uzofika nini ke sike sikhulume face to face because ngifisa kulunga izinto phathi wami nawe. Ngifuna ukuthola isisombululo sokuthi siyaqhubeka noma kwenzakalani because sengihlala isikhathi eside nganamuntu esifazane bengithi ngilinde wena manje ke sengisizala ukuthi ngibhale la ekhaya for ukuthi bengisize ngokuthi bengikhulumele nawe yabo. Emva kwalokho okay wathi no ngiyeza I know mayiqeda uthi yeza ungijabule ngithi mina lo muntu akadini wathi uyeza ungambizanga usathe nje usafisa ukukhuluma naye. Yena kwakumuntu sasikhulumile vele before naye kwasho ukuthi wangabe sakwazi ukugibela ngedayle okwakumele egibele ngayo ngamziba ke yabo ngokudina kwami ukuthi hawu indaba mfethu ngizofaka imali engagibela yabo lento le hayi ngithula ukuthi ayisengiyozwa ngaye hayi bese emva kwalokho egibela ke esho yena esho yena kulesibili ethi ngicela ukugibela ngolesine ngize ngizokubona ngazi noma nginenkinga nithi mina hawu kuyangijabulisa phela lokho ngoba shuthi ukuqhubeka kwezinto eziright and then futhi ukuza kwakhe khona into right akayizele sizoxoxa face to face njengabantu bese bekhokhelene bese nginambona njengomakoti wami yabonto njengaleyo. Emva kwalokho ke ngolesine futhi angaze ngimbuze ukuthi uyeza yini ngezwe ngaye sethi asengisendaweni ethize hawu cha ungathi ukhuluma iphutha bo like nami phela angisakholwa manje ukuthi awungempela lo muntu uyasizolungisa inkinga yayibona lento ayengishutela isithombe vele uhlala ngakithi ngiyazi lapha edlula khona ukuphunyula khona
kuthiwa yise Astra City bani okay Okay. ishuthe khona engikhombisa una ngempela umuntu yeza awu jabuliyani mina awu sambe ngihlale nami ngihleli nami etohweni ngiyasho ukuthi gazi ushaya nini ku4 ngiphume ngizokwazi ngihlangabeze Okay. hayi ngimhlangabeze ngisho ngiphume mangiphuma fast ngimhlangabeze town efike awu senginto soyilisa msendlini hayi sibe right Mayifika nje unjani ebusweni ngokumazi kwakho nje yini nje oyifundayo kuyena mayifika no jabulile uyamaketha ukwatile noma umuntu nje uzocheck ukuthi ngabe bekuyiqiniso yini le video engiyibonayo no sithini story sakhe kanje uma umbheka ufika kwakhe be njengomuntu engimjwayele yabo injabulo bekhona ya noma ibikhona ngokuthi kade agcina ukungibona and uyabona futhi ukuthi awu lo muntu usaphila and mhlawumbe umzimbeni uyagaina mhlawumbe bayabazi ukuthi mhlawumbe ngehlile mhlawumbe emzimbeni phela ngoba desike sathi ukuqhelelana nje ayino ngisaseyimina okay sahlala ebe right nje ebe right ubiyena and emva lokho sahlala kwaba right safika mhlawumbe ukuthi kulayo ntambama kuzosa ngakusasa kwaba right nje yabo ihagi nje cha kubuqamba manga ihagi ngayithola kiss ngayithola kokumnandi kakhulu nje ngangithi nje awu njengoba ngangitsheleke before ukuthi if ebuya ngifisa ukwenza kangcono and ngalo day ngangenza sure ukuthi vele obvious angenza ukuthi angijona umuntu vele ngangifisa ukuthi ebone ukuthi angijoli ngangingazi ukuthi ngizomkhombisa kanjani ukuthi angijoli uyayibona ngokuthi manje like ngamaphutha before angeke sakwazi ukuthi engithembe 100% kodwa ngangizama ukuthi ifoni ngibeke eduze kwakhe agring lotha ngithi yabo ngizama ukuyiprove ukuthi ngifisa ukwenza kangcono because before futhi sebanoyini noma vele nje no ayikho ibhanoyini vele anginazi imfihlo ngoba vele anginamuntu angithi benze ukuthi ngilungise izinto zami naye bese sizokwazi ukuthi ke ethi mayibuya engabe ku right anama angimbuyisi ngoba khona ngifuna ukuyena mhlambe ukulana noma no ngimbuyisa ukuthi ngifisa something naye ngineyinhloso naye uyayibona okay saba right kakhulu okwangidumazayo mina ukuthi eyakhe ifoni bikubhanoyini uze wahamba bisebhanoyini yes uyandiza nje yena endlini uyaflya and angazi nokuthi into engayithiwa ngizoyichaza ngithini hayibo ngosiyami ayibo sebhanoyini imbuzo hawu ethi uhlangana phefone yami how ish ilapho engagezea umoya ukuthi ekuse shuthi vese lo muntu lo njengoba ezela akazile ngokuzolungisa izinto kusakhona izinto akayifihlayo order ifoni ngidinga ukuthi engitshene iqiniso ngizokwazi ngigeze umoya qhubene impilo yami ngiqhubeka yes hayi into engabona ngayo ukuthi hayi lo muntu hayi ngoba esangithanda yini bafethu yabo mina ngiyamthanda ngoba eyamhliziyo ibingadeli ngaye yena akazange ngivezele nje ukuthi uyangithanda and ubuye ngezinto ezinhle kumina the way indlela engangibona ngayo ngathi kwakhona something akazoyenza kimi ngingazi ukuthi yini kodwa ngikhona something akazoyenza bese eyihambela futhi noma wayilande something bese eyihambela ngazi okay kusasenjalo nje kusamnandi hayi ke ngisilale vele ke like ukuveza kwakhe wayengathanda ukuthi sithi siqeda kulungisa izinto okufisa isikhathi ukuthi sikhulume ke manje ukuthi ke sisathandana yini kwenzakalani hayi bese ethi ke ngimcele nje kahle ukuthi hayi wayichofa ifoni thabe ngicela ukukhuluma nawe hayi no ephenduke awusikhulumi size ngubeni lapho phela kunemqamelo silele nemqamelo nje nami phela ngumnumzane umama sharing yes yonke into yes nje yisembhedeni nje yabo okay fine mama phela ngicela ukubuza ukuthi njengoba kusona so ivideo itholile ngakhombisa ukuthini ngifisa ukuthi sikhulume sixolelane yabo yonke into ngifuna silungise izinto kahle kahle hayi izinto kube easy ukuyilungisa hayi esho nje ukuthi okay akunankinga ufuna ngithini awu ngithi phela mina ufuna ngitshene ukuthi kahle kahle usangithanda noma hayi ngiyakuthanda sibanibani kanjalo nje hayi bomfethu angisiyo phela ingane nami ngimdala ngikwazi ukubona into ukuthi abonakele amanga phela lawo lo muntu ufuna ngithi ngimforce yabo because wahlala u2 days kimi hlala 2 days udinga ukuthi ngimforce ezokwazi ukuthi esho lento engiyifuna yimina angikwazi ukuthi ngibuforce usho into eyifunwa yimina ngifuna into ezisiwa kuwena deep because lo 2 days lo ala ucela ukuthi ahlala 2 days noma uye wazihlalelene ngokuthanda kwakhe ukuze kube 2 days wathi so ekhanda washo ngihlala 2 days ngathi ngicela noma kube 3 days noma kube 4 days just ngoba kade ngagcina wathi cha ngeke ngikwazi 2 days otherwise ngcono ngiyayekela ngisi
Okay, shuthi ngakusasa ke senivuka ke emva kobusuku bokuqala uye waya emsebenzini noma uye wahlala naye la endlini? Kwakuzoba iFriday because wafika ngoLwesine ngalova. Oh, okay. Ngalova ngenzela ukuthi ngimnike isikhathi sakhe bese kuthi ke ngoba umgqibelo ekseni wayihamba. Ngalova kakhulu ngadila nje ukuthi hayi ke umlungu akangixoshi if kodwa ebuyile oyingane. Ngalova and then emva kwalokho ke izinto ayizange ilunge. Azange ilunge ngoba wathi mayiqeda ngizohamba nje ngiyemsebenzini ngomgqibelo ngoba umgqibelo ngangitambama khona lapha engangiya khona lentambama and then emva kwalokho akazi ukuhamba kwakhe like ngangifuna ukushutha naye ukuthi ukhombise phetha ubuyile uma enganami ufikile nami ngifuna ukuprove isosisi ukuthi noma sekuthiwani bebone ukuthi hayi umakoti bekhona ngempela kusibani bani yabo ubuyile hayi yafuni akafuni ukushutha nawe afuna ukushutha nami okay sasenjalo sibange futhi indaba yefoni ifoni yakhe yes phone lokho efikile ikwiBanoyi ifoni iyaflya nje ifoni hayibo phone ifuna ifoni phela ukuze if in case kuma kufona uma wakhe ebuza ukuthi uhambe kanjani mhlawumbe usufike wabulawa umfana endaweni ethize wathi mama nje noma sekuthiwa uyazi ukuthi ngiyafa kusala nawe uzofa shuthi nomathi uyangibulala kusala nawe uzofa how yabona manje ngizokuveza namuhla ukuthi okwenzekile njengoba de ngiqedile before ku season 1 ngo season 2 wakhona manje ngizokwenza lokho njani yakhona upart 2 wakhona kuchaza ukuthi ivideo ngitholile yangisiza kakhulu ingisize kakhulu kodwa yena akabuyile engikhululile ke ukuthi ke cha akasangithandi and akasangidinga empilweni yakhe sekukhathi ke nami ngizwa ukuthi ke nami ngiyitshena ukuthi kulungile angivele ke ngirelax ngithola umunye umuntu shuthi yena usenayo umuntu ngoba unakho ukuthi efone enomfana yabona kukhuluma umfana ukukhuluma nabafana bawu2 ekudrop ifone angani umfuna ukuzisa ubuhlungu mina ngiyibuza ukuthi mhlawumbe uma umuntu namkhona into ebefuna ukuyisho yini yabona kanti cha ufuna ukulama mina sengithola lokho ngabantu akajoyene nabo ukuthi hayi no lo muntu washo wathi ufuna ukuzisa ubuhlungu ukuthi uzokwenza something shoda khona ukuthi elayini nomfana bese edlala ifoni bese vele ngiquleka ke same time yayibona manje ukuchaza ukuthi njengoba ngizela okwesibili ukuthi ngizonazisa ukuthi ayisekho into engihlanganisa naye usengitshenile sengisitholile ke impendulo sengiyithole kuyena ningisize ngakho ukuthi ngikhiphe le video impendulo ngiyitholile show ukuthi ke cha use right ngayo usune show na ke manje ya ngine show nje ukuthi ke sengiklirishe yonke into feel kanjani ya khona kunzima kodwa ke ngisho ukuthi ngizoba right ya khona ngifila ngathi ngilost emhlabeni ngathi nje like nje kuba ngathi ngiyaphupha yabo yonke into eyenzakala nje ngathi ngiyaphupha imali engispendile izinto engispendile isikhathi sami 6 years wonke esindawonye ya bangathi ngiyaphupha nje indlela owenza ngakhona kodwa ngoba ngumuntu wesilisa sengitholile futhi isifundo sengizofunda nango elinye ilanga kwabanye manje inkomo zasekhaya imuke namanzi awufisa ukuyicela uright nje angifuni ukukhombisa ukuhluleka ngithi ngizolanda inkomo noma ngilanda izinto engayihambisa hayi wangitshena ukuthi angiboni uzokhalela lezi zinto lezo wayeletha la ekhaya lezi zinto yes why athi lezi zinto yazi uthe noma efile ngizathi ngicela umlobolo kwesibili shuthi lokho engikukhiphe iqaleni akazange kujabulele kushuthi beku useless ngizocela ukuthi ngikhiphe okwesibili ngimlobolo kwesibili njengoba efikile nje ngomgqibelo ngicela kumlobolo kwesibili wathi usazongitshena kanti uzothi engafiki ngakufika nje ekhaya waye ngitshena lo mpendulo leyo ku WhatsApp waye ngiblocker same time ku WhatsApp and then mangifela uma wakhe ngeke ngisho ukuthi ngithole iphi impendulo Mobeka uzokwazi ukuyigwinya lento eva isikhathi singana ngithiwa manje ngeke ngithi ngiyazi ayigwinyeke okwamanje okwamanje ngiyisi okwamanje ayigwinyeki futhi angikholwa and ithemba lithathe khona yabo kodwa ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngithembe ngoba mina ngihambela isikhathi ya ngihambela isikhathi
inhloso yami vele ukuthi ngimenze ebe umakoti ngoba nesimo sasekhaya sengiphoqa njengoba ekhaya ngekho umuntu okhona phoqa ukuthi ube khona umuntu okhona ekhaya okusho ukuthi mangaphiya ngaye mina ngizobambezeleka empilweni ngizobambezeleka gcine sengishona nganalutho gcine sengishona ngayifezile ifiso zami engiyifuna. So ukucacisa kwakhe namhlanje ukuthi akekho empilweni yakho ngabe kwamathuba avuleleka abanye noma awusasidingi nje isifazane eduze kwakho? Hayi mina ngeke ngiqamba amanga ke. Isifazane ayisonke ukuthi sinje ngaye. Khona ozazi ukuthi ufunani. Yena akazazi ukuthi ufuna ini. Into engizoyenza ke ukuthi ke ngizoqhubeka nempilo yami ngizomthola isifazane. And ngiyathemba ukuthi if futhi esekhona engithi ngiserious ngayo ngizokwazi ukuthi ngimveze futhi bembona. Okay, no, ngikufisela inhlanhla kukona konke ke. Mengazi ukuthi ungahila kahle. Ngiyabonga kakhulu, ngizoba right kakhulu. Ngibonge nakubabukeli nokungisiza kwabo nama comment abangikhandile kuqamba amanga ngikhandile amanye. Engifuna ukuveza nje ukuthi ke part 2 wami ugcine ngabuyanga. Sengingedwa empilweni akekho. Wangitshena nje ukuthi akasangithandi, shothi usenothando lomunye umuntu. Ayikho into asayihlanganisa nami. Shothi sizohlanganiswa ingane mina naye. Futhi angixabene naye. Noma ukuthi ngifice emoli, ngimfica kuphi udinga usizo, ngizomsiza. Naye ngicela ukuthi kuyena ngingabi isitha kuyena. Sisizane ngoba ingane iyazi siyazwana mina naye kodwa sisazwana. Kodwa nje ngizoba right kakhulu ngiyabonga ukuthi ngifike la ekhaya ngisizakale futhi ngiyathemba ngizosizakala futhi ngizomthola umuntu ofanele mina. Yes. Angiyena ke uDr Love but into engakugodukisa nayo iyodwa ngiyacela ukuthi nanoma iyiphi relationship uzongena kuyona kusoka manje ungamcindezeli umuntu ngalo osuka kuyena indlela olimele ngayo ucindezele lo omusha obusumtholile. Please lelo phutha ungalenzi. Asilithandi singama females. So nje angiyeni Dr Love impela but ngicela nje lo mphako lo ukuthi ngikunikeze wona uhambe nawo. Ngiyabonga kakhulu angifuni ukuthi efela amacala omunye umuntu. Angawazi. Yes uqinisile ngoba lo muntu ebengekho and 2 unenhlanhla ukuthi usethola umuntu osefundile ukuthi umuntu esifazane uphathwa kanjani. Yebo besides ingane because ngiqala ukulobola ngangina 2020 because ngango 2000 ngiqala ukulobola okusho ukuthi lo ohambile wenze kahle ungifundisile. Uyabona nje maya lo ongithathele yena naye ngizothi nganoma ngiyambonga ukuthi ungicoshele bani. Uright ngoba mhlambe akusiyo umuntu mhlambe bengaphila naye because akekho umuntu ongathi sengihlale izinyanga ezingaka ukuxola mfethu kanti ukuxola kuyini kanti empilweni. Yabona lo uzomthola uzovelela mfethu. Ngiqamba ngokuthi shothi yena kusumuntu okwazi ukuxola. Yabona like yebo iphutha ngilenzile ngomuntu wesilisa ngisinengane naye ngomnyeni kuyena because ngicelile ngenza yonke into. Sengihlale izinyanga ezu6 ngihleli ngimlindile and le nyanga ezu6 angihleli ngoba ngithi ngibhizi no someone ngikhohliwe yena. Hayibo usuku nosuku mfethu ngiyafona. Ngithenga ama minutes awu60 ephele kuyena. Ezethi hayibo mfethu ngeke kwathi ama minutes awu60 ephele kimi. Ngithi ubani ngizomfonela phela ngizona nawe. Ngithenga ukuthi ngikhulume nawe. Noma sekuthiwa ngikhuluma naye ngithola into like njengokuthi uRude mhlambe uyathetha or mhlambe khuluma kabi. Ngikubekezele konke lokho for lezi inyanga zo6. Inyanga esi7 esiqalayo kusasa. Uyayibona lento. Inyanga esi7 njengoba ngihleli. Sekusho ukuthi nje maye ngakwazi ukuxola angazi nalo ozomthola mhla ngizoba kanjani. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi ungiphi isifundo sokuthi umuntu efana uphathwa kanjani and izinto bengizenza kulo hambile kulo ozofika ave nenhlanhla ukuthi ngizokwenza kahle. And nami ngiyambongela because uzobe ungaqalisi ngaye ukuba umkhwenyana mekuthi khona ithuba angase alithola lokuba umakoti because sometimes kube nzima njengama females ukuthi umuntu aqale ukuba nomakoti ngawe. Yes. Aqala afundele kuwena. Kanti mhlambe kube ngconywana mase ukuthi mhlambe useke waba umkhwenyana kwenye indawo uyazi ukuthi umuntu wesilisa uyazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. So nje ngiyambongela kakhulu ke lozofika engazi ukuthi nje ningahlala nithe hayi ukhululeka. Nithandana ngaso sonke isikhathi. Khululeka kuzokwenzeka. Okay, ngithe ngingekho ngisemsebenzini ngoba ngamshiya endlini. Ngithe ngibuya ngifice izinto zingekho.
like izinto ezibalekile ngingazi ke noma khona okunye kodwa khona okunye ngakuficanga endlini yami engazi izinto noma ezibalekile njengani yabona izinto nje engayificanga endlini icomputer yami bengekho endlini hawu icomputer nge-laptop ne bese kuba nenye nje ifoni yani bikhona khona izinto bezikhona nje endlini angazi ezinye ngibona ifone yes bese sebenza kahle yeah bekuyifoni because bengiqala ukuthenga enye entshe phone oh okay yes ngase ngakuthola and ngithole ngekho and yilokho kungiphazamile ukuthi njengoba ngimfice ngekho lizinto zami mhlambe njobe ngutshena ukuthi angazi ukuthi ebezokwenza ini yebo lonto should khona izinto ebezozenza noma should ufuna ukuzongilaya angazi yo so hayibo yini engenza ukuthi athathe into zakho ungekho ngeke ngize ngazi ukuthi yini uzothatha izinto zami ngingekho endlini and true if sengiqala ngithi ngifaka iphoyisa ngezinto zami engayifici endlini kodwa benginawe ngoba like ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngaba yena because ushiye yena endlini yes and if ethi yena ngihambe ngayi toilet into ethiza ayisekho yayibona into njengale obvious ngizobheka yena mina ukuthi akukwazi ukuthi ngabe kunjalo sijwayele ukuba nama password kuma laptop nasemafonini ubunayo obvious bekuyigama lakhe uyazi lokho ayishiya mhlawumbe ngiyathemba ukuthi mhlawumbe uyazi kodwa nje mhlawumbe sekhohle ngoba sesizinda izinyanga mhlawumbe wenze mhlawumbe ukuthi ngayishiya kodwa mhlawumbe ngisho ukuthi uzotry because every time bekuhlezi vele egcolene kuyon laptop yami yebo engabe mhlambe efuna ukuthengisa noma khona izinto mhlambe azenza mhlambe indlela asebenza ngayo mhlambe uma ubhekile uyayidinga mhlambe unqena ukuyicela noma ufuna ukukulaya nje kahle kahle nje kube bekukhona into ebalekile nje mhlambe bezo destroy ngayo cause khona into ebeze ngayo yabona shothi nje bezo destroy yonke into ngoba yonke nje nekuyisiqoqoqo semali ngibe ama 5 rand endlini isikhulu nje singakani impela ngiyaphosa nje besingekho yes yebo shothi nje kahle kahle kwasho ukuthi ke amakhandi lapha noma ngahlali because ngathini shothi uthathe into eseduza abona ukuthi ngizoza ipain ngayo lo muntu akakaxole yayibona futhi usezwa ipain nje ukuthi ngathi ngamlayo kuba unamandla ukuthi engibulala ngabe yangibulala yayibona okay shuthi kahle kahle abengazile ngokuzokwenza isimo sibe right ubezokugila angiboni ukuthi ebezokwenza izinto zibe right ngoba ukube bezi right izinto ngabe mhlambe usahleni nami and ngabe usangiphindi isikhathi sangempela kwathi ungathufi ukuthi udays 2 uzongitshela ukuthi uzokwelungisa izinto nomuntu lapho umuntu lo umlinde for inyanga engaka yayibona lonto shuthi yena uze nje nga something yakhe and then izinto zami mangifika endlini angiyitholi yayibona lonto shuthi ke ngokucabanga kwami ukuthi ngenzeka mhlawumbe ukuthi zikuyena noma kwenzakalani ile nto le ngisafuna ukuthi ke ngeke ngithole indlela ukuthi ke ngibuze ngoba mangathi ngiyovula icala emaphoyiseni obvious mayibuza ukuthi bekukhona abani endlini mase siba u2 should obvious phakathi kwethu kukhona yabo if ngishiye wena wedwa endlini obvious zikuwena because mina ngishiye wena uye wathi ukublockile so ayikho indlela ukuthi ungafika la ehlala khona uyobheka into zakho inkinga ukuthi ke kude ke ngoba ngila ngikhona kude kakhulu okuchaza ukuthi mhlambe sengaze mhlambe ngibone mase ngiyekhaya kodwa mhlambe angingazi ke noma ngizothola kodwa khona ngoba sakhelene ngizothola someone uzokwazi ukuthi just ukuye checkisa ukuthi hamba ini noma ngizobuza intwana yakho ngoba ngikhuluma naye ngeke ngizwe ukuthi awuyazi usibanibani kwafika nento esona so yabona bese eshona uzoshona ukuthi nobuzo wenzana hayi mhlambe sibuka imovie sengiyazi ayikho vele icomputer khona sengiyazi ukuthi oh shuthi iyona ingana lo kunjani nibuka kuyona hayi mhlambe ilokho encane nje noma okukhulu sengiyazi ukuthi ikublock yabona mayelana nokubonana kwakho nomntwana nivumelene ngani yabo nje kwamanje ayikho into esivumelene ngayo into nje bengiyazi ukuthi umntana usebiza mina because ngiye ngathi okay ngoba sengihlawulile vele and then ngase ngishaya ucingo nje ngumama ekhaya mama hayi uzokezama iplan ukuthi siye khona kuyothathwa ke izinto angisafuna ukuthi boy thathwe izinto zami lezi bese ngiyikhokhile zithenge umntwana zibuye kumntwana ngeke kuthuma umntwana uyathengwa ngisho mina sengilobola umntwana sengizokwazi ukuthi umntwana elobolele kumina yonke into isibiza mina yabo okushoda nje ukuthi anytime mangifuna ukumthatha ngiyakhona ukumthatha mina yabo angidingi ukuthi bethi ngicela ukuthi
ulinde akekho usibanibani before sinika umntwana akukho njalo. Umntwana ontombazane? Yes, nentombazane. Awunalo uvalo ukuthi mhlambe one day njengoba umama wakhe enza kanje manje okusho ukuthi mhlambe naseminyakeni ezayo angase mhlambe akupende ngombalo ongewena emntwaneni. Hayi ke. Ngingazi ke lapho kodwa ke hayi kodwa ngabe ukukhuluma iphutha ngoba cha nama ngikwazi ukubona kodwa ke noma uthi uthatha esami isithombe yena yebo ikhona inswebi yamawayo neyami ikhona ngoba ngithi eyami ikhona ukuthi noma sekuthiwa mhlawumbe ngiyamposta bavele besho kahle bethi ekuse nongangazi ethi hayibo uwena usamncane lo yabo and kungasibobodo ngineshona ukuthi ngisho ukuthi owami because isikhathi esiningi vele singakaxabani ukuze kukhona umntwana behlezi indawonye ekhaya kubo nje bethi igcine ngole mayiphuma ngolesihlanu esikoleni uze ekhaya uyozihambe ngomsombuluko ekseni esesikoleni and size samove seza lapha esikhona ngokusebenza behlezi indawonye endlini ngingazi ke kodwa ke okwamanje ngakacabangi lokho ukuthi mhlawumbe ngahle kwenzeka. Siyabonga kakhulu usivashela uhlelo lethu. Siyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya sigcine lana ke hambe kanjena ilona qiniso asibuyele nalo ubhuti wethu namhlanje so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.